Ubona lo mdlali lo bafethu uMakgopa, Evidence Makgopa. Nongamthandi uyoza mthande. Nongamthandi uyoza mthande. Lo mjida bafethu uyalazi. Shiya nje ukuthi uyi-striker. Shiya nje ukuthi uyi-striker and umsebenzi we-striker kumele akora magoli. Kushiye nje lokho eceleni. Ubowazi kahle uthi mufa u-Evidence Makgopa phambili. Mufa u-Evidence Makgopa uyophazamisa ukudlala kwaleyo club oyodlala nayo. U-Evidence Makgopa umdlali oright kakhulu ukumqalisa namathimba athanda ukuqala ibhola emuva. Yabo amqalisa namathimba athanda ukudlala ibhola emuva. Uyakwazi ukuhlupha i-defense. I-defense ingakwazi ukuthi ibhola ilibambe kahle iliqale because most teams esikhathini samanje, amathimba amaningi esikhathini samanje aqala ibhola emuva. Lento yokuqala ibhola emuva bese siyayazi. Ingakho uMakgopa njalo umedlala umbone ehlezi inswempu. Ingakho uMakgopa umbone ehlezi elinka with ama midfielders adlala nawo. Ingakho uhlezi umbona edropper deep ekwazi ukuthi acreate ama chances ahluphe lapha. Ingoba umjida indlela adlala ngayo akadlala as a striker. Akadlali as a striker. Le nto angihlezi ngisho abantu abayi-understand. Bekukhona yena uyakwazi ukuthi a-create ama chances. Sijwayele ukumbona lokho ekwenza kwi-club ayidlalelayo. Ujwayele ukwenza lokho kwi-club ayidlalelayo. Ingakho Hugo Bros amlanda bale ku-AFCON. Bawudlala le ku-AFCON. And ku-AFCON wenza the same thing ku-AFCON. Wadlala kanje ku-AFCON. Naningiphi eguqisa iMorocco. Naningiphi eshaya leya celebration against iMorocco. Nanikhona. But ngiyanxaka masenithuka kakhulu yabo angifuni lo ngikhuluma kakhulu ngalezi indaba le. But bafese nyamazi Makgopa. You know the real Makgopa. This guy quality lo mjida lo bafethu. Equality seningasho ke phela ukuthi striker kumele score igoli wara. But yabo umutho lena. Mekukhona yena ayi win le.